Uma uthi umuntu ubiziwe uyokala, that means uyokala from 0, 1, not splitting. Amen. Nasesenambile sesenikhulekele anizonke inceka kaNkulunkulu. Just keep the relationship yakho nenceka kaNkulunkulu iwarm, because the blessing came through him. You got that was Amen. Amen. Right. Kuthi abafundisi asenze kahle. Uspect badala omunye umuntu kanti ukhohle namzwa imandla kolikhulu lisplit futhi ukhale kuJehova kanti ithi iBhayibheli man shall reap what he sow. Yeah. Lithi babelingakhohliswa bazalwane umuntu ovulela ngokujayela. Yes. Semina ngelethi kakhulu bafundisi bafundisi le 28 years ngipephethe ngimfundisi, I can tell you stories. Mina umzalwane makazohambe bandeni ngikutshela 3 years down the line ngithi kumkami uzohamba wathi umkami ngeke. Amen. Ehleka ethi angibiza ngo baba angena ngo baba mina ngenda ngo baba mina dila ne psychology Hayi yakho. nginawe lapho. Ngiyakuvulela nomnyango. Kujashumayela amemeza athi prophesy papa angenda ngo papa wakho mina ngibheka psychology yakho. Mina ngazi umuntu 3 years makazohamba ibandeni 4 years ngithe uzohamba ubani. Lesikhathi eprepare ukuhamba nami ngiprepare ukuhlehla kuye. Ngomuntu uhlale bomfundisi ungaloko linyazo abantu abahambile. Sheshe umbone ukuthi bazohamba uhlehla kuqala kuye. Uphume kuye engakaphumi kuwe. Sheshe ngishone shebafazi. Sheshe ngishone ngoba yonke into la insizweni inama symptoms. Umuntu bazohamba shonke kuba nama symptoms ukuthi uzohamba. Umfundisi bazohamba kunama symptoms ukuthi uzohamba. Umzalwane bazohamba kuba nama sign. Umfazi makakhulelwe noma ngasifihli isisu kuba nama sign ukuthi ukhulelwe. Nomuntu ohamba isonto lonjalo. Amen. Kuba nama sign, but thina bazalwane bafundisi siyo ignore lama red flags. Alo mzalwane ukuthi lahamba. Yeah. Athi masahamba uvela uhlepha ulimale kanti dala kunama sign ukuthi uyahamba nomuntu. Yes. Azosho I did psychology abafundisi. Mina umfundisi ngibona esehlele abantu lo uyahamba. Bona ukuthi uyahamba. Manenga bahamba. Abanye abantu babafika ngathi abantu bafika badlela banga athi angene eminyango ngithi usovalelisa athi bakwazi ngani ngithi hawu ukawuthi ngisilima na ukawuthi akunamoya kaNkulunkulu. I knew 3 years down there uzohamba. Bazalwane yonke into amasign mawuzolahlwa emjolweni kunamasign. Yeah. Net wena uignore amasign. Lo mfana makazokulahla kunamasign owawabona wowa ignore. Njalo unamasign ozokulahla. Thando nomfazi bazokulahla amasign uzokulahla. Nendoda bazokulahla kunamasign. Nale nyatha yakho bazokulahla kunamasign. Ningishala